Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Ake sibheke la isibalo sethu esizama ukusebenza ngaso. Khumbula kade sigcine khona la. Phambilini kade sizama ukukhombisa yona ukuzama ukugoqa kancanyana indaba yethu yama limits. Besikade sisibambe khona la isibalo sethu. Athi ngithi ukubalela indatshana lapha ya. Ngithi ungakwazi ukuthi uthole u-f of x usondelane nobani no-L wethu lomkhulu na kanjani uma ufuna. Lokho kuyinto engenzeka. Ngibhale nangela ukuthi lokho uma ukuthi uthola u-x wethu wanele noma usondele ngokwanele kubani ku-c. Lokho kungayinto engenzeka kuwena. Ngakho ke kalifushane futhi indaba yami ngibhalela ukuthi ungakuthola u-f of x wakho usondelene no-L noma kanjani noma kangakanani ngendlela wena oyifunayo. Lokho ungakuthola kanjani? Ungakuthola ngokuthi u-x uthole u-x wakho usondelene nobani no c wakho. Asibone ukuthi ke sizodlala kanjani ngalowo mqondo. Zama ukwehlisa umdwebo la. Isomunye ama-exercises wami la. Ngithi ngifuna ukuthi leyo ndatshana sike sibone ukuthi ingangena na lana kulo msebenzi wethu wala. Ngithi ngihlise ngapha. Ngithi c. Uma sengithe c. Nginyuse maqhaithu ngithi ngapha. Khumbula besikade sine 0 ngene ngale noma ichashazana naleli elikhulu lokuqala besikade silitholile. Khumbula ukuthi besinalokho ngapha. Uma sedlulela ke sithola ukuthi ikuphi okunye singakuthola. Singaphinde sinibike kanjani? Singathi y equal f of x y f of x singenele ngapha. Yini ebisishoda njengoba desenzile u-L bese ubekile. Thile ndatshana yethu singathola noma singasondeza noma kanjani u-f of x u-L uma ngase sithola noma kanjani ngizama ukudwebelela noma kangakanani thina sikufunayo. Lona ngizama ukugqamisa lapha ngezansi noma kangakanani thina lokho esikufunayo. Sithini? Sithi x ngapha c wethu sizonweba noma sowusondeza kanjani wona lo c wethu. Ithi lim wethu lim f of x equal to L wethu mkhulu uma u-x uyakubani uyaku-0 nase uyaku-c. Phecelezi le ndatshana ezilapha phezulu sisikhiphe ngendlela yemaths yethu la ngenzansi ngendlela yemthetho sithi ulim wethu x uma uyaku-c sathi f of x sathi equal to bani to L wethu. Kalula nje kanjalo. Asithi siyahlawumbisa nje ukuthi singathi L plus 0.5 ngale nangapha sithi L minus 0.5. Siyahlambisela nje ukuthi ngayinto ebukeka ikanjani leyo. Uma ngaba sithi siyayiguqula siyibeka ngaleyo ndlela. Uma singihla ngapha ngagwegwi shona enzansi. Cabanga ukuthi kushone enzansi ngendlela ekuyiyo. Sinyuke sithi f of x wethu sehlise sithi c plus 0.25 masithandile ngala nje entweni enjengokuthi singathi siyahlawumbisa njengokuthi into esingathi siyahlawumbisa
sinyuke sithi sangafaka nje la ngaphansi noma kube sekukumusha isikhathi nje sibhekana nesikhala esingekho. Singathi 0.5 no 0.5 lapha. Siwunyuse sithi singakunweba ngapha. Kupho kunyuse bese kushoda. Singathi 0.5 negative sofakile nawo. Kodwa uyakubona njengoba sengisekela la ukuthi kungayinto ephumelelayo uma ngase kuthiwe iyona ebesifuna njengoba vele kade kuyiyona into engenzeka eyenzekile.